Engakusho nje Nkosi yami mhlonishwa ngakhuluma ngabahleli bemicimbi ukuthi abangaqhakambisi kakhulu abaculi abathukanayo. Abazi ukuthi njengoba emhlabeni nje kunabaculi abathukayo, sonke asidalwanga kanjalo. Ngoba sobethukana nje abaculi basobexabene ngempela, abasiqashe ngokufana. Bengakhethi ibala muntu ukuthi ayi ngoba ubana kezukuza namlandeli. Umlandeli wami mina yilo osuke ehamba nalo osuke ethuka, ngoba ngeke buke naye lapha usuke ezekini aphindeze kuyiqhawe lakhe. Manje mabekhetha mabeqasha abaculi ababe nendlela yokuthi nje bayamqasha umculi mabembona uthandwa abantu bengathi uzozizela nabantu abangaki. Leyo nto leyo ababheka ukuthi umculi njani, ucula umlayezo wakhe uyafinyelela nebantwini, wenza kanjani mayewabantu. Leyo nto leyo iyona engibuka ukuthi izoba inhle kakhulu. Kodwa mawuzoba bezobheka ukuthi ngifika nabantu abangaki, ngifike nabantu ngoba angilaphile iqembu leqiqebana. Abantu bami mina yibo bona laba sobehamba nabanye abaculi.